yazi ngiyabonga ukuthi ngifonelile wapho ukuthi ngizokubona. Nginenkinga kodwa-ke ngithi angikhulume nawe. Wena bese uyayithatha uyise la engifike khona because ngiyabona ukuthi ngizoze ngenze ezinye izinto. Kazi-ke sekwenze njani? Kazi ubani wenze yo? Masikhuluma noMasobane siyadidana kakhulu. Enye into esididane ngayo yilento eyenzekile ey'nsukwini ngiyalapha ngiyofuna iy'moto. Iy'moto basuke bangitshela lapho ukuthi ngizoyithola imoto mina engizohamba nayo. Kodwa kukhona ezinye iy'moto ezikhona ama-postcard. Then uMasobane khona la because ngathi i-ambassador manje wathi Ngiyezwa angazi. angazi angishakaze ngitshela. Angikwazi lokuthi uyi-ambassador. I'm for real. Manje kufanele mina ngithi ngiyayazi into ngike ngayazi. Angiyazi leyo nto ukuthi lo muntu uyi-ambassador. Uma ngabe esefonela lapha bamtshela ukuthi unemoto yomunye umuntu yengembizo yegama. Masobane abe kakhulu. Naw into engidinile ube nami noma sengimchazela waze wa-drop i-phone. Wathi ne-drop i-phone waphinde wangiblock. Ubusukhulumile naye explaining. Kakhulu ngikhuluma naye ngimchazela ukuthi leyo moto I didn't know ukuthi ubani okhona ubani ongekho. UMakhumalo akakazangiblock. Uqale ukungibhlokha manje masekunento eliwayo. But into engikhathaza kakhulu ukuthi uMakhumalo ukuthi uyalawula indlela yokukhuluma. Kufanele sikhulume kanje, kufanele singakhulumi kanje. Uyabona